Mthethwa yini u-23, mthethwa yini u-25, mthethwa yini u-14? Zonke lezi zinto it's a vow, isifungo osenza njalo ngenyanga. Uhamba uye khona uyokwenza isifungo sokuthi wena ungumNazaretha. Lesi sifungo kuyila nifundiswa khona ngempilo ukuthi kumele niziphathe kanjani. Kahle kahle kufana ne-counselling lapho khona kuba khona abaphathi banichazele ukuthi-ke kumele nihambe kanjani endleleni kaNkulunkulu. Uma-ke ungabe uwumfana kunobaba abasiyalayo sabafana ukuthi kumele sihambe kanjani. Uma umfana enza lokhu, uvuse ikini, thola umakoti, hlukana notshwala, ungathanda amantombazane, angayisani indawo, ningabhemi ugwayi, avoid abangani ababi, hlonipha abantu abadala, etc. Kanjalo namantombazane anomphathi wawo abatshelwayo ukuthi mangabe uyintombi uhamba kanjani. La intombazane la ekhaya ithintwa abafana noma kanjani, bagqoka amabhlukwe, asiyiphopothi, nje kuningi. Intombi yaseNazaretha ayilali nabafana, imbathi nabafana, ayiqabulani nabafana engakashadi. Into eziningi nje abatshelwa zona. Kanjalo nomama baba nomphathi wabo, nomama umkhokheli okuwuye oyala amakhosikazi ukuthi inkosikazi iyayihlonipha indoda, ayidinwa noma kanjani, uzivuse umuzi orathi, ayihambe kanjani, inkosikazi esiyishadile ayiqomi. Nje kuningi bayalana omama bebodwa. Lezi ifungo-ke njalo ngomhla ka-23 abafana baya-ke uyogubha usuku lwabo. Uma uzwa kushawa iy'gubhu ebusuku basuke kuya-ke abafana. Nangomhla ka-14 kusuke kuye omama uzozwa iy'gubhu. Nangomhla ka-25 kusuke kwamantombazane eshaya iy'gubhu kusinwa. Ongakwazi ukusina yila afika afunde khona kancane kancane, uyafundiswa. Intombazane usuke namantombazane emfundisa ngosuku lwabo, nomama befundisana bebodwa, ney'ntombi zentethelelo befundisana ukugida. Nangosuku lwabafana mhla ka-23 basuke bafundisana ongakwazi ukugida. Ugcina-ke uma yanjalo ngomhla ka-23 bafundisana laphana wonke umuntu aze akwazi. Wena okunye-ke bazokwazisa phakathi ebandleni. Lesi sifungo-ke siyindlela neqiniso eliya kuNkulunkulu ngoba yiso esikufundisa ukuthi uSathane umu-avoida kanjani. Kuyila uyalwa khona ngezinto ezenzeka emhlabeni noma ezenzeka ezweni. Lana kulesi sifungo nisuke nifundisana ngalezo zinto, nithikisana la unikezwa khona ama-advice ukuthi ungakwenzi ukuthi ngoba uSathane lezi zinto usebenza ngazo. Ngakho uNkulunkulu uthanda abantu abagcina izwi lakhe, hhayi abantu abamemeza igama lakhe kodwa bakhohlakele ngemisebenzi yezenzo.